Sekukaningi ngenzelo kuhle, sekukaningi Jehova. Udla kabi wena uzosinda u25 kg webhakede. Mangisindelwa phela ngiyasindelwa. Awuyeke kuba utonya weJabulani. Alihlale la. Ngiyasindelwa. Jabulani, uma ugqoka ivesti lengwe. Uyabona kodwa leli takhi. Bhuti, awumancane mina ngidinga umuntu osebenzayo futhi onemoto. Ma ufuna indoda enemoto futhi esebenzayo uzoyithola la nawe usebenza khona. Kodwa ngoba umahlalela yazi ngigcwele ngawe. Hawu ma, ngempela. Uma ukuthi uyangithanda ngempela, othi ngingenza ama-uniform. Futhi aziningi kakhulu u-3 nje kuphela. Umele wena uNkulunkulu. Uyabona ke nceki yami kulo nyaka zonke izinto ezinhle ziyakulandela. Wenceko, Gwanda. Lo nyaka esiphuma kona wathi uyophela senginazo zonke izinto engiyifuna. Angisawufunda umqhele wami. Sengifuna lo. Mana-ke. Awuyini ukhohlwe ithawula? Cha, sengiqedile. Udlula nje manje ushona le uthi uyogeza usuqedile. Go one. Yini ufuna ngigeza isikhathi? Imali yami ayibuyi. Awu, wena wesinkwa. Ubusuzwile ngeBlack Friday ama-iPhone kanjalo. Jabulani. Hamba ngithekela amahewu lapha esitolo. Oh yiminyakanyaka, yiminyakanyaka. Bafu, yiminyakanyaka. Go one wena. Cwana into engekho njalo. Wena inyakanyaka makwenze njani? Awuyazi ngani lo. Unyaka uyaphela ba. Yini nje ungathi uyishaya isifuba ngayo. Ngishaya ngesibhakela. Mangiqeda ngizosifaka kuwena khona uzoyekulo ngibuza udoti. Dikhokhele bawo. Dikhokhele mpeli wami. Sanibona guys, ngilaka Apple Corp. Bathi i-account yabo ya TikTok ngiyibeke ku-50k followers. Mase kuthi ku-Facebook ngiyibeke ku-30k followers. Ngicela ningenzele iqiniso. Jabulani.